Lolu suku oludabukisa kakhulu empilweni yami. Ngikubize lapha namhla ukukutshela iy'ndaba ezimbi. Angeke ngisakwazi ukuphinde ngikubone ngenxa yezibopho zami nezibopho onazo. Besilokhu sihlangana lapha insuku zonke ngoba-ke usuku lwethu lokugcina lolusindawonye. Ngifuna ukukubamba futhi. Uma uphenduka uhamba ungabheki emuva. Ngifuna ukukukhumbula kanjena. Asiqabulane bese sithi sala kahle.